Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibande uyakubingelela ndlela ifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele, akekho ufana naye, akekho njengaye. Sikhumbuzaneke ngolwesihlanu lo lesiyakulona sineyinkonzo zabadala, senior citizens, ogogo nomkhulu, sinezinkonzo nabo. Izongena inkonzo ekseni ngo-10 iyaqala inkonzo entabeni eRichards Bay. Simema bonke ogogo nomkhulu bayakhonza nathi noma bakhonze nathi. Inkonzo le esayinikezwe uNkulunkulu. Ithuba ke nokho anginalo lokunibhekela izwi elisigunyazayo ukuthi siyenze lenkonzo. Sibenzela uKhisimusi ogogo nomkhulu. Ngoba kukhona abanye abahluphekayo abangeke bawudla uKhisimusi, abangeke babathola oncamnce, abangeke bakuthola okuningi. Angifuni ke ukugxila ekuthenini sibenzelelana uKhisimusi ngoba kunenkolelo eziningi around uKhisimusi. NgoKhisimusi thina sikhumbula ukuzalwa kweNkosi uJesu. Siyazi ukuthi ayizalwanga ngoKhisimusi, kodwa iqiniso lithi wazalwa. Ukuthi iholide likaKhisimusi lavela kanjani, lingelika Sathane noma lingelikabani, washa-ke Sathane mawabe lavela ngawe ngoba thina sibonga ukuthi sizalela umntwana. So angifuni singene kulo argument ngoba sengiayinile kakhulu kule minyaka edlulile, ngaze ngalungisa kune voice note ehlezi mangaphazami ekhuluma ngawo lama holiday. So ke thina sohlala sikwenza. Ngiyazi amanye amabandla ayavala, ahamba bazogcina nje, mhlawumbe bagcina Sunday abasezukhonza koze kube uJanuary. Angeni mina lapho. Khona into ofuneka sikhumbule. Sisekhaya lezwi la. Masisekhaya lezwi senza okushiwo yizwi. Ngakho ke akakhulume kimi uNkulunkulu ngingedwa, ungekho wena. Ngizokwenza mina. Kusezwini noma kukho ezwini. Kukuwena ukuthi uyathanda ukukholelwa ukuthi uNkulunkulu wangibiza yini. Uyathanda ukukholelwa ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma yini nami. Mawungakholwa okwakho lokho. EnganoJesu abakholwanga ukuthi uyindodana kaNkulunkulu. So mina ngizoze ngiyishaye phansi ngekhanda ngikhale ngifuna ukuthi ngikholwe, ngithenjwe ukuthi ngithunyiwe. Hayi, imisebenzi yabonakala. Imisebenzi nje iyabonakala ukuthi ngithunyiwe noma ngithunyiwe. Iqamile nje isobala. Osekhaya lezwi unalo iqiniso uyazi. Nemkhuleke sinikezana yona bayithatha abantu bayidlulise iyizwi. Iphilisa abantu, ivusa abantu ekufeni. So mina angidingi lo ngichaza izinto eziningi ngami. Umsebenzi wami uyakhuluma. Ongigibela uyena okhulumayo ngami. Mina yikho nje into engizoyikhuluma. Ngizokwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Kuwena ukuthi wena uyathanda ukusebenzisana nami noma awuthandi. Uyakholwa ukuthi ngibiziwe noma awukholwa. Kodwa ngiyazi mina ukuthi lezo usuku lokwahlulela la sizobona khona izinto ngeshwa ngomusa kaNkulunkulu ngiyobe ngingomunye wabahlulelayo. Lisho njalo izwi lenkosi. Lithi uzohlulela ehamba nezingilosi zakhe. Funda incwadi kaJuda wena. Ngisanda ukuyifunda kulezi insuku. Funda incwadi kaJuda. Lithi izwi lenkosi lapha uthi umpostoli uPaul. Sohlulela izwe, sohlulela izingilosi. Thina okwethu ukuthi sihlaleni emngceleni. So angifuni ukungena lapho. Ngakho ke sinazo inkonzo, sina inkonzo ngomhla ka25 kuDisemba, sizoba nenkonzo futhi ngomhla ka31. Ngenxa ke yesimo esiningi esikhulu, mhlambe mangisho nje manje ukuthi cha ukuya ngasethunjini kuyoba indlala khona ngoba isimo sithanda ukushuba kakhulu, ikakhulu ngoba kufanele sakhe indlu ephakathi kuka5 no10 million. Sengiqalile ngiyasave. Mhlambe in 2 years time funeka ibe yakhiwa lendlu between 5 and 10 million. Angayithola iquotation eqondile, kodwa khona izobiza kakhulu, ilayisha abantu abaningi.
so ilokho-ke njengoba sasithenga indawo nje sekufuneka ukuthi ilungiswe makuqala unyaka ilungiswe indawo ibiyiwe konke kube ngomumo bese siqhubeka nokubeka imali lapho uNkulunkulu-ke esesikhulula khona ayike lobe sibekwe lithwane liguqulwa isoyi iqala yakhiwa angazi nini angifuni ukuzikhomita kodwa ngawami nje ama-estimation kufanele ibe phakathi ka-5 no-10 million leyo ndlu leyo uNkulunkulu azosibusisa ngayo ukuthi imali izovelaphi angikhathazekile mina futhi ngeke ungizwe ngiyibiza hayi ngeke ngiyibize kunina hayi izobiza umnikazi wayo yena ozotshela wena bese uzonginika imali ngoba phela ngeke ayehlise ezulwini uzobaletha abantu bakhe abazofaka imali yakhiwe ukuthi waqhamuka ku 10 million kungekho ngisho elilodwa namangazi engikwaziyo ukuthi uzoyenza yena yenzeke lento kungenzeki kuthina abantu Mateyu 19:26 kuyena kuyenzeka siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bengikhuluma ngenkonzo yogogo nomkhulu ngoLesihlanu ezoqala ngo10 ekseni lapha entabeni ngiyabonga kakhulu ngibonga ubaba uMthembu nethimba lakhe awusezamela ukuthola ngoba sihlulekile kuyi-advertiser ngendlela efanele bengazi noma ikhona noma yikho kodwa ke izinkomba zithi ikhona ngoLesihlanu mhla ka-20 mhla kabani ngoLesihlanu nakusengithi umhla ka-20 hey bakithi wow Friday umhla ka-20 hawu umhla ka-20 ngempela namhlanje u-18 okay ngiyabonga Nkosi khombisa ukuthi ngigibele akukhulumi mina akukhuluma wena ngiyathuka mina nakho ngisukela u-20 wemadoda ngikusukela ngani kanti akusemina ukukhulumayo hayi asidluleni lapho angifuni ukukhuluma ezinye indaba namhlanje isikhulume kakhulu izolo sovula izwi lenkosi angibonge abazalwane bayabaletha abantu ngiyabonga kakhulu kuyangijabulisa nokubona abantu abasanda ukungena beletha abantu okuwuphawu lokuthi bayathanda bayayizwa into eyenzeka la uNkulunkulu anibusise nonke eniqalayo ukuletha abantu uNkulunkulu anibusise nalaba ke abahlale bebaletha nalaba ke asebekuwumsebenzi wabo khona sengibona ukuthi lo ubizelwe ukuletha abantu ubizo khona sekuwubizo kubona ngoba abantu babo bayangena bahlale khona okuwubizo uNkulunkulu anibusise nonke eniletha abantu nonke nawe ungakaqali mawusuqalile uNkulunkulu uzokubusisa ngoJakobe chapter 5 verse 19 and 20 asibekele inqwaba yezono zakho asigoqe sikhuleke ubaba uNsibande uhlezi nawe namhlanje ekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa uthi uJesu Kristu inkosi babongcwele babolungileyo uNkulunkulu wethu nomusa siyathobeka phambi kobuso bakho siyabonga ngalenkonzo ngiyacela ukuthi ube phakathi kwethu sisabuka Nkosi umkhuleko wakho owawukhuleka uzikhulekela wena wakhulekela abafundi wakhulekela bonke abakholwayo nathi esikhona phakathi kwawo ngiyacela ke Nkosi ukhuluma uzambule ngoba unguJesu okhulumayo ungumoya kaNkulunkulu umoya ongcwele ozambulayo baba siyabonga uJesu Kristu inkosi amen ayike siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele siyamdumisa sofunda ke ngokaJohn chapter 17 sofunda kusukela kuverse 8 9 mhlambe no10 mhlambe no11 sizobona verse 8 ngokuba amazwi ongiphe wona ngibaphile wona bawamukela bazi sibili ukuthi ngavela kuwe bakholwa ukuthi wangithuma wena ngiyabakhulekela bona angikhulekeli izwe kepha labo ongiphe bona ngokuba bengabakho konke okwami kungokwakho nokwakho kungokwami ngikhazimulisiwe kubona verse 11 angisekho ezweni mina basezweni bona mina ngiza kuwe babongcwele bagcine egameni lakho labo ongiphe bona ukuze babe munye njengathi siyambonga uNkulunkulu wethu silokhu sibuyela lapha ukuthi amazwi ongiphe wona ngibaphile wona
kuyicala kuyisono ukuthi uNkulunkulu akhulume nawe athamba ukukhuluma nosibanibani besungayi. Kuyicala kuyisono uNkulunkulu akunika amazwi athi shumayela ngawo wena ungashumayela uwacwecwe ngoba usabuthi ibandla lizohamba ngoba ubona ukuthi uzoba strict kakhulu. Shumayela intando yakho. Kuyicala lokho, kuyisono lokho. Lithi izwi lenkosi uJeremiah 48 verse 10 mangisakhumbula kahle, uqale kuse umuntu ogodla inkemba yakhe egazini. So into uNkulunkulu afuna sikhulume, noma ke ngithi into umoya ongcwele afuna sikhulume, kufanele sikhulume singesabi, sibe nesibindi, without favor or fear. Sikhulume nje, umvuzo wakho omkhulu ezulwini. Uma kukubiza ukuthi yifa ngamagama wakhulumile, yifa. Uma kukubiza ukuthi boshwa ngamagama wakhulumile, boshwa, ngoba sinayo i-alternative, ukumela uJesu Kristu inkosi yethu, ngoba naye wasimela, waboshwa, washaywa, wathwesa isiphambano, wabethelwa, wafa, ngosuku lwesithathu wavuka. Awuyavuka ingonyama isizwe sakwaJuda, yavuka iphethe ihluthulelo zokufa nezehayidesi, yavuka isikhazimula kakhulu kunaqala, yathi nginikwa amandla ezulwini nasemhlabeni, ngakho hambani. Hey, wasinika umsebenzi, wathi asambe soshumayela ivangeli, sibabhabhadise egameni likayise uJehova Sebawothi, nelendodana uJesu Kristu, nelikamoya ongcwele, bese siyabafundisa ukugcina konke thina sesikufundisiwe. Yazi ngenzani mina? Nginifundise ngikufundisiwe. Ngikufundisa lokho engizwe umoya ongcwele ethi angikusho. Lithi izwi lenkosi umoya ongcwele uzosibikela lokho akuzokukhulunywa ekhaya ezulwini. Kanti inkulu kangaka le ndaba esikhuluma ngayo. Sikhuluma ngendaba exoxwa ezulwini, sixoxa la emhlabeni. Hayike, sikhuluma ngokuthi bapha abantu amazwi owanikeziwe, kuyicala ukungawadlulisi, uwacwecwe, uwabeke ngendlela yakho. Khona indawo namabandla okuthiwa igama lobufebe aliphathwa, kuthiwa ayongena simile. Angazi makufundwe eBhayibhelini kufike kuthiweni, qaphela owenezelayo noma osusayo eBhayibhelini onesijeziso, ufunda ekugcineni kwisambulo uzoyithola. Verse 9, ngiyabakhulekela bona, angikhulekeli izwe kepha labo ngiphe bona ngokuba bengabakho. Siyakhulekelwa bafowethu, wasikhulekela uJesu, namanje usasikhulekela, akayekile. Ngiyanikhulekela bafowethu, ngiyacela nani ningikhulekele. Siyakhulekelana sonke ngoba sisenyameni, ukuba singaphazami, singoni, ngoba umvuzo wethu mkhulu ezulwini. Verse 10, konke okwami kungokwakho, nokwakho kungokwami, ngikhazimulisiwe kubona. Kuneculo elithi inkosi mayithathe konke, thatha izandla zami, inyawo zami, ulimi lwami, thatha konke, ukuze okwakho kungabikho kwakho kubo kwakhe. And mayisekuthathile, akusho ukuthi ususele nje ezeni, okwakhe kuba ngokwakho, ngoba usukuthathe wakunikela kuyena. Nikelani imizimba yenu ibe umnikelo ophilileyo, ongcwele nothandeka kuNkulunkulu. Ngesikhathi unikela umzimba wakho kuye, unikelo wakhe kuwe, kungabe kusaba wena ophilayo, kube uyena ophila kuwe. Uma kade uhlushwa inkanuko, ingabe isakukhathaza. Uma kade uhlushwa ukuhleba, ungabe usahleba. Uma kade uhlushwa ulaka, ungabe usaba nalo ulaka. Uma kade uhlushwa inzondo, iyaphela. Uma kade uhlushwa igqubu, liyaphela, ngoba kusewena ophilayo, uKristu ophila kuwena. Ukuphila okuphilayo kalokhu, ukuphila ngokukhonza uNkulunkulu owathumela indodana yakhe yasifela esiphambanweni. So bafowethu, asinikeleni. Akusho ukuthi mawunikela usenakho ngoba uzokunika okwakhe. Kwathi angithinta indaba yomnikelo wangempela nje lo unikelayo ebandleni lakho, nokweshuma ukhipha ebandleni lakho. Uma unikela, angithi uyamnika lokhu bekungokwakho ukuthi ubokwakhe. Usezokunika okwakhe okungcono kunalokho omnika khona. Yilo leli gama elithi sibusiso liqhamuka lapho. Phela ubusiswa ukuba nezinto zikaNkulunkulu kuwe. Ngeke ube nezinto zikaNkulunkulu ezakho zisekuwe.
susezakho uzinike yena, uvula indawo yezakhe ukuthi zize kuwe. Hayi, angazi mina noma niyangizwa yini. Sibusisiwe isandla esiphayo kunesamukelayo. Isandla esiphayo ngeke ngilinganise lento, uvula izandla zakho umnika umuntu uphe. Ngesikhathi upha uvula isandla, uNkulunkulu uyathulula okwakhe. Ngesikhathi usibuyisa isandla ucabanga sinalutho sesigcwele kakhulu kunangesikhathi kade upha, ngoba sibusisiwe esiphayo kunesamukela. Awuyipractice lento. Ungamnika umuntu uvale izandla, uvale iminwe ivalile ngqo. Cha, ngesikhathi unika umuntu into iyadedela iminwe, isandla sivuleke. Ngesikhathi sivuleka upha, uthokoza, uyathela yena. Ngesikhathi futhi uyasibuyisa isandla uyazivala, usuvalela okukhulu okungabonakali. Ngoba okubonakalayo kuyadlula, kodwa okungabonwayo okwengunaphakade. Kunesibusiso ekupheni. Yipha uzobusiswa. Sikhulumile lento kulamasonto adlulile ngokupha. Opha ompofu utshele kuJehova. Yipha. Mangaphazama Izaga 19 verse 17. Opha ompofu utshele kuJehova. Angikho-ke kupheni, ngikhuluma ngokuthi konke okwami kungokwakho, nokwakho kungokwami. Kusho uJesu, usho kuNkulunkulu uyise. Ake sibheke lapha ya uverse 14 no15 kaJohane 16. Uthi u14 uyakungikhazimulisa ngokuba uyakuthatha kokwami anibikele kona. Ukhuluma ngoMoya oNgcwele. uMoya oNgcwele uthatha kokwenkosi uJesu asibikele khona. Abesethi uverse 15 konke ubaba nakho kungokwami. Kugcwalisa lelizwe lapho esho khona ngale kuverse 10 kaJohane 17 uthi konke okwami kungokwakho, nokwakho kungokwami, ngikhazimulisiwe kubona. Kusethi ke ngapha kuverse 15 kaJohn 16 konke ubaba nakho kungokwami, ngalokho ke ngithe uyakuthatha kokwami anibikele. Okungukuthi mayethatha kokwami uthatha kokababa. Sisho bani? uMoya oNgcwele. Hey bazalwane, umuntu ongena uMoya oNgcwele usenkingeni. Mina ngiyanithela uphelele mona uMoya oNgcwele, ngoba ubuNkulunkulu buphelele kuwe. Indodana ilapho, uNkulunkulu Baba ulapho, cabinet ezulu iphelele, yakhiwa amadoda amathathu nje amunye, 3 men amunye. uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Indodana, uNkulunkulu Moya oNgcwele. Ngakho ke uMoya oNgcwele uyothatha kokukaJesu okungokukababa asibikele khona. Ake sibuke lapha sisuke kuverse 13. Sisibuka uMoya oNgcwele manje lo abahlala kithi ngaye. Akahlala uNkulunkulu kuwena nakimina. Akahlala uJesu kuwena nakimina. Ungayizwa mangikutshela ngithi ungigibele. Ungigibele vele, kodwa ungigibele ngoMoya oNgcwele. Ungigibele ngoMoya oNgcwele. Verse 13 John 16. Kepha nxa esefikile yena uMoya weqiniso uza kuniholela kulo lonke iqiniso. Nxa esefikile yena uMoya weqiniso, hayi wona, akusiwena umoya wona, sikhulumile enkonzweni zabasha. Umoya yena. Nxa esefikile yena uMoya weqiniso uza kuniholela kulo lonke iqiniso. Siyalazi iqiniso ngoba sihola uMoya oNgcwele. Awulazi iqiniso, uvumela uMoya oNgcwele ahole. Amaqiniso ambulwe ezinkonzweni zabasha ngiyawesaba. Kumbulwa amaqiniso amaningi enkonzweni zabasha. Uma wena ungena manje ungazithola inkonzo zabasha, cela lo muntu okungenisile uthi akakuphi inkonzo zabasha, ziziningi kakhulu, ziwu6 nje. Angakufakela ubufakazi, akufakele nje inkonzo zabasha eziwu6. Udle usuthe. Amaqiniso ambulwe khona. Soziyela nje bafuthe esihogweni, ngeke sizilandulele. Ngakho ke uthi uverse 13 kepha nxa esefikile yena uMoya weqiniso kuniholela kulo lonke iqiniso ngokuba akayikhuluma ngokwakhe kodwa lokho akuzwayo. Lokho akuzwayo uyakukhuluma
anibikele nokuzayo. Moya ongcwele lo uzositshela nokuzayo, nalokho akuzokhulunywa manje asitshele ukuthi kuthiwane ekhaya ezulwini. Vese ngilifundile ku14 uyakungikhazimulisa ngokubuya kuthatha kokwami anibikele khona. Lokho azobe kubika ukuthatha enkosini uJesu. Obesethi uJesu konke ubaba nakho kungokwami, ngalokho ke ngithe uyakuthatha kokwami anibikele khona. Sibuyela ke kuverse 10 kaJohn 17 incwadi esidila nayo. Konke okwami kungokwakho baba, nokwakho kungokwami ngikhazimulisiwe kubona. Athi kuverse 11 angisekho ezweni mina, basezweni bona. Mina ngiza kuwe baba ongcwele, bagcine egameni lakho labo ngiphe bona, ukuze babe munye njengathi. Bafowethu sigciniwe egameni lenkosi uJesu. Ingakho ke sihlale sithi uJesu Kristu inkosi, ngoba sigciniwe kuleli gama. We are safe and sound in this name. Jesus Christ is Lord. Sigciniwe lapho. Uthi uJesu sigcine kulo leli gama. Lela bangalifuni, okuphawu ukuthi abangalifuni abagciniwe kulona. Angazi ke bagcinwephi, sebengayikhulumela nabo. Angithi ngesizulu ke kuthiwe angizokukhulumela ngoba awulona idlozi elikhulunyelwayo. So abawona amadlozi bazoyikhulumela nje. Mina ngisho laba abangafuni sithi uJesu Kristu inkosi. Mina ngisho laba abangafuni abazalwane babo bathi uJesu Kristu inkosi. Yibo ke laba engithi bayazazi bona bagcinwephi. Kodwa uJesu kubekela caca uthi kuverse 11 angisekho ezweni mina, basezweni bona. Mina ngiza kuwe babongcwele, bagcine egameni lakho labo ongiphe bona, ukuze babe munye njengathi. Sizoba munye masigcine egameni likaJesu. Ku-obvious ukuthi laba bangafuni silibize asimunye nabo. Baphuma kithi bebengesibona bakithi, baphuma kithi ukuze babonakale ukuthi akusibona bakithi. Yikho besilwisa ngoJesu Kristu inkosi. Yikho belambisa abantu ngezwi likaNkulunkulu, ngoba sithi thina uJesu Kristu inkosi. Siyambonga ke thina kakhulu uNkulunkulu usinika izwi, wasinika igama eliphezulu amagama onke. Othi mawulibizile awu amadola yaguqa, aguqa ezulwini, aguqa emhlabeni, aguqa ngaphansi komhlaba. Ayilibize mntaka baba, ungabe namahloni noma uphakathi kwabantu libize. Ngophendula ucingo kusafe ukuphendula uthi uJesu Kristu inkosi. Omunye oyeka ukukhuluma nawe kanti ubethunywe uSathane ashe ngoba uthe wena uJesu Kristu inkosi. Omunye osha uyomzeklewule ekhala kuvuka idemoni lakhe lishiswa ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ayilibize ungasabi, lizokusiza. Libize usengcingweni, ucindezelekile. Athi umbhalo wehubo ngambiza ngisengcingweni wangiphendula endaweni ekhululekileyo. Ngoba ngisathi umbiza uvela gijima kuthatha kususe endaweni ecindezeleke kuyona, athi mayisekubekile bese yakuphendula. Ngoba sikhonza uNkulunkulu ophendulayo. Hayi isikhathi siyabaleka, angime la ngivalelise. Baba uNtsibande useyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi. Masiguqe, sithandaze, sikhuleke. Asinayo omunye singamguqela. Basho njalo abafana bathi hayi Nebukadnezar ngisho ngasiphinda kaningi isithando sakho somlilo, kodwa thina ngeke siguqe, ngeke siguqele thina asizoyiphendula le ndaba yakho. Hayi thina wasifaka nesithandweni somlilo, ngeke sife. Uma sifile futhi kodwa makwazeke kuwe Nkosi, ngeke siguqele wena nesithombe sakho sibekile uSathane. Kodwa lo dala izulu nomhlaba, uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe, sizomguqela. Haya ke simguqeleni bafowethu, sibonge. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga kakhulu, siyakudumisa ngale nkonzo. Siyabonga konke sesikuzwile, akekho vele omunye singamguqela, wena wedwa odalile izulu walendlala, odala umhlaba uphanyekezeni. Siyaguqa, siyakhothama, siyabonga ngakho konke osenzele khona. Siyakubonga Nkosi nangesicelo sibe naso
ngisalalela nje Nkosi ukuthi umkhosi sinawo yini wokubonga. Kodwa siyabonga ukuthi baphephile abasha bezezinkonzweni, baphephile abasha bebuyele emuva. Sizizwele unathi ezinkonzweni ngendlela emangalisayo. Siyacela ke Nkosi ukukhuluma ucacise ukuthi sizobonga ngomkhosi noma sizobonga njengoba sibonga nje, siyazi ukuthi sicelile ngomkhosi. Siza kuwena ke uNkulunkulu wethu nomusa. Udumo lonke silinikeza wena lukufanele lungolwakho izikhathi zingakabibikho namanje uJesu Kristu inkosi. Amen. Bangcwele siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Baba uNsibande usevalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.